No, igame mhlambe ke ngiqale lapha emumva. Ngike ngibonge uSiyabonga Mpontshane. Umsebenzi akawenzayo emkhulu kakhulu lapha kuSipho Chain. Goalkeeper bakhe ubakhoja kahle. uSipho Chain uyakwazi ucontrol idefense. Uyakwazi ukubona ukuthi imbobo izoqhamuka ngapha aswiphe lento yoswipha keeper sayiqala ngoKelvin Malini kuAjax Cape Town ibe nokwalandela uMunib Joseph kodwa manje isinkulu ke manje sekuyiyona game edlalwayo kodwa mawungathi uyabheka uChain indlela akayenza ngayo lento yokuba uswipha iba nzima kakhulu uSiyema igame uyayicontrola kamnandi une first touch enhle uSibisi wenza into elula ubamba ibhola makufanele ashaya tackle iyodwa tackle ngimbonile akagejeki uSibisi iyo ibe inye kuphela bese kuba nengwenya ekuyiyona mina engibona ukuthi namhlanje ngesingami iyona man of the match uMakhawula uyisweeper esweeper phambi kwedefense badlale kahle kakhulu abafana ukuya phambili amathuba siwayekile amaningi yasiwayekile amathuba amaningi kodwa lokho ukuthi amathuba ayatholakala kusho ukuthi kuyasetshenzwa umfukeng ubuyile ngenkani ubuyile ngibonile bamnikile neman of the match ibimfanele mina bengizoyinika uMakhawula kodwa naye umfukeng uright ukuthi ayithole iman of the match ngale kwalokho into vele bekubalekile ukuthi iBhakaniya iwine lo mdlalo namhlanje ukuze izothi mayiya kuSundowns kuSundowns okubaleke kakhulu okudlula yonke into ukuthi singadliwa fanele iSundowns sidle kodwa okubaleke kakhulu ukuthi isingadliwa ngoba uma ngabe sidliwa kuzokwenza ukuthi isondele kanti mangathiwa ke okungenani sidlala idraw kuyobe kuthiwa ngesilungu Sundowns lost 2 points Orlando Pirates gained 1 point so that is the most important thing njengoba ushilo wathi umnikene umntungwa uMabaso abantu bakaMabaso ke okhumalo kube khona oMabaso kube khona oZwane sibaningi ngeke usiqede besine meeting yakhona ibibanjelwe eMsinga siyokhuluma ngendaba kaDr Khumalo ukuthi uDr Khumalo siyumndeni ngabe usimele kahle yini kule interview akagcina ukuyibamba sathola ukuthi cha uDr Khumalo akasimelanga kahle kuze kwadingeka ukuthi ebanjwe laliswe phansi yaxetshulwa ngemvubu la enqeni ukuthi usebenze kahle sadlala ibhola esebenzela iBhakaniya esebenzela iKhosi esebenzela nale team akayidlalela le ngaphesheya manje umbhobho engathi ushaya eceleni kwawo kuloko ngoba phela njengamanje iPirates iwinile la ina 38 uke wayibona iSundowns la ibingekho iSundowns iPirates ngikuleli yaviki ibishaya imagesi uke wayibona iSundowns la ibingekho iSundowns iPirates isadlale kanye neSundowns kulonyaka idlala kuCup ngehlanganisa lemlenze yombili yeMTN 8 sayidla kuleminyaka edlule le ekathi iSundowns yenze kahle kakhulu wonke amaCup esiwathathile besidlula kuSundowns ubumgwaqo vele weBhakaniya iSundowns manje uDr ka umndeni wamantungwa wonke uthi uyaqhelelanisa nenkulumo yakhe naye futhi ubiziwe wakhuzwa waze walaliswa phansi washaywa enqeni ukuthi engayiphindi lento ngoba uDr simthatha njengenxusa iambassador yePirates yomndeni isengithi yePirates iambassador yomndeni wamantungwa ngoba wasimela kahle akekho umdlali othandwe njengaye akekho umdlali owenza izinto ekade ezenza kodwa mase iqhamuka manje angifuni ngoba uzosuka wena utshela abantu ukuthi uyabheda kodwa kahle hle useyabheda manje hayi uphazamile umntungwa ama team ahlale nenkinga wonke iChiefs binenkinga zayo iPirates inenkinga za iSundowns iwina uma ngabe ama team esekhuphula izinga ngoba yena iSundowns mhlawumbe useyisupporta la akasathandi Kaizer Chiefs ningalimali indaba kaDr ugejile umntungwa yime ngimmele manje iMabhakaniya ningakhathazwa uDr yime ngimmele manje istatement sakhe siyazihoxisa once eBhakaniya always eBhakaniya thank you ngiyabonga baba